Ufunani la? Yifunani kwami? Awusho ukuthi usesibhedlela? Isibhedlela. Oh. Bengizobona Andile no-Andile. Abasahlali la sekuyimi orentayo la. Yabona Andile serentisa abantu imali la yedwa. Hayibo Ntombi, usukhohliwe yini ukuthi nawe uburenta na? Imali yerent mina ngiyikhokhe kaPujabu. Baphi Andile umzukulu wami? Ngizobazelaphi mina? Phum, angifuna ukushanela. Phum, ukushanela. Wamfeka uphusha mina kanje. Njengoba ugqoke ingubo zami nje. Zonke izinto ezila Elizabeth ezami. Phela mina ngiyarenta la endlini. Ingabe ngihlanyele, ngiyafuna usofa bami. Khumule ingubo zami. Ngoba ukhishiwe esibhedlela, ngicela imali yami ongikweleta yona. Awume kancane. Yebo baba. Yes. Bekuba loyo. Akufuni wena lokho. Isibhedlela uma ka-Andile. Hawu, lo mfazi. Ngase ngempela baphi? Ngoba ngibaficanga ngizohlala la. Ese scoop Andile. Kunokuthi ngivule enyakthini. Angisabuyi Andile. Ngithanda lapho nibone niyaphi nomzukulu nibaleka sinayo imali yerent. Ngijwayele Andile. Ngihlanyela. I want my rent money now. I don't have it now. I will come back to Natal if my baby ground. Have my money ready. Always something good. Oh, what an annoying child. Throw that baby out. Tag the mother to and throw her. We gonna get older kids. These ones are useless anyway. I'm sure Lando. Nami ngihambile Nkosi yami. Angiyazi sokhuluma mntana. Awukhali lokhu yilalela. Uyilalela nje nesihamba. Andi. Futhi ubelesele Konisani inhliziyo Yasekhona kumuhlungu Akukho kudlula ufa Thuka mntana
Akubuliswa na? yasekhona kobuhlungu Masimdala. akukho dlufa thulama ngicela nikhululeni umoya wami uhambe bonisani inhliziyo uma ngifa namhlanje bengicela lithulise umama wami abanye mina ngicela ukuthi bangithulisele ingane zami ngibatshele kuzodlula noma umama ekhala sekhuphuza ngicela nimutshele kuzolunga sengidamukela abantu abami doda bazuzungakhani nkosana yami ngicela nazi ukuthi nina nisenhlizweni yami sale kahle mndeni wami ngisaba isililo sama yokhala azaphathwa isihlokozane lode ekhala ngendodana yakhe athi ngengane yami kodwa ngomntanami ubelithemba